Uhlaleleni ungangeni kule channel yethu ephethe indaba eshisayo laphana wengane zakwethu umkhanya kude TV. Bafowethu inkulu indaba laphana angeke ukholwe okushiwo phungalenja. Akubhekise kukhuzani laphana wengane zakwethu amazwi alumelayo. Thina ngale kokhuluma kakhulu ake sikudedelele iclip uzwe ukuthi uthini uphungalenja. Asifuni ukuzwa umuntu okhuluma indaba zabantu. Sicela umuntu acula umuntu. Makuumuntu alapha umuntu atalapha into ebonakalayo. Hayi le ndaba yakhuzani ukuveza amahlazo umuntu seveza secret manje omunye umuntu ongemculi futhi nakhona. Sicela iyeke leyo nto ibuxoki. Awukwazi ukuthi wena umaskandi ubiza inkosi emaskandi uthanda umhlaba wonke usaveza ama voice note engomeni usangana lokho kuhlanye. Usijwayela kabi thina sabalandeli bamaskandi siyabaculi futhi bamaskandi. Usijwayela kabi sezinsizwa ngoba uyasilulaza mlomo wenja. Awukwazi ukuthi uphezulu kangaka uvezana nama voice note. Cha ngikhuluma impela nje ngoba nami ngiyinsizwa futhi ngiyinkosi yenonke insizwa niyakwazi nani no. Right. Thina sazi umntalapho webhova, umntalapho kamtshengiseni. Umntalapho sezingeni uzumuntu edescribe umuntu engomeni ethi ngumshaya wendoda namahlombe amakhulu, umshaya wendoda ende yasemsingi. You understand? Akudlile. Sazi umntalapho wangempela thina umntalapho voice note bufazi lo. Wena khuzani umama omthandazo ungabilingi uyibize ngensizwa. Awuyona inkalakatha wena hayi masimba lawo. Ayikho leyo nto. Wena uyakusola ngathi uyisitabani wena. Ngiyakusola impela nje wena. Kancane kancane uyavela wena khuzani wena. Wena kancane kancane uyavela. Ngoba manje ayikho insizwa ekwazi ukuveza ama secret yenzinsizwa. Yabo makuthi uyinsizwa yangempela thina selusa thina saqatha. Yazi umuyinsizwa thina kunokulezenzeka le ehlathini ekweluseni le. Omele kuzizwe ngisho athi sisixabene esikoleni. Omele kuzizwe ngisho athi siqhathene manje insizwa ixabene ngamane umuntu simgama ingozi. Understand? Kodwa ngeke uze kuthiwa uphungalenja kadelele noSibanibani uphungalenja kade jikjele imoto yaSibani ngeke uyizwe yonke lento lesisenze ehlathini sizinsizwa. Wena uyisizwe njani wena eveza ivoice note yensizwa. Uyabona umama omthandazo. Wena yilabo mama laba faka amagawuni umuntu ngo11 emini umthole emile lapha endleleni efake igawuni ehleli pheke ebhakede eqekethe indaba. Yilowo muntu lakhuzana. Umuke manje waphinda wenza lento leyo ukuthi uveze ama voice note wabantu. Sifuna ukuvele silapha eTax studio fike sibulala uthuthana. Sibona uzoculapi. Ngoba manje uyasanganela. Uthi ubiza ngomculunya. Uhamba lapha ufike estudio ufike ukhuluma amasimba. Uveza ama voice note wabantu akubona insizwa lobufazi lo. Bona uyavela wena ngiyakubona njalo. Yabo manje futhi umkwaveza nje imfihlo yomuntu sikushaye. Kushayele lokho ukuthi uyasilulaza siyinsizwa uyalulaza igama likaMaskandi.